one two yebo alo yebo ithi akwasewunga ayiqhubeke ihlalela ihleli khona okubalekile ngiyacela ukuthi njengamanje nisondele kancane ngoba asenimemile kodwa thuwe sesihlangana nani ngezifiso zenu kodwa kubalekile ukuthi njengamanje sila phambo kukamasipala weTheku umasipala weTheku lo okwaze ukubamba iTheku esandleni sikaKhongolose from 1994 ubaba uMlaba waphatha 15 years ephethe lo masipala kwalandela ubaba uJames Nxumalo kwalandela ke umama uZandile siboneke ke gijima ke siqala ke isiphepho ke senze ukuthi igcine sekuba khona ubaba uCyril Xaba nakhona sebeqala umncenge ihlobo yokuthi ihlobo ayisondele ingane kamzala nekamzala ayisondele ukuze sikwazi ukuphatha waqhubeka kumasipala ke wabakhona kube nohlelo ke olujulileyo lokuthi kube nama recruitment eThekwini is a good opportunity to create employment ela simshayele ihlombo masipala ngalokho emveni kolokho kwatholakala ukuthi employment recruitment yabo ngokulandela isimo esitholakele ukuthi babesebenzisa kakhulu uhlelo luthi akube khona izingane eziphasa matric ezixakekile kuma ward namawadi onganyelwe yiTheku cela ukushayela ihlombe lalokho kwabonakala ukuthi uhlelo olusebenzayo oluthinta abakhansela luthinte abaphathi beTheku nendlela yokuthi angabi khona umuzi okulala ongahliwe khona. I've done my research yingakho ngimi la ngihlanje nginjalo nginikela ngami ngqo anginikele ngomunye umuntu angizange ngimeme umuntu ngithe mina ngizozama mina la mina ngiswele ukuthi mina ngagada ubani angiswele mina ukuthi ngaba nama bodyguard more than 20 ngigada udlula upresident. As much as I'm the real president, the other president can be more guided than myself. I understand all those consequences and those realities because he's the head of state. Njengoba similapha nganza wethu umi ungizwe umlando wabamkhulu president of the Bhinqa Nation owakhonjwa isilongo ngomuno wathi wena hamba uphatha abantu bami mfana wami. SiKwaZulu Natali Walika Mthaniya Bada sineleke sengeze kophethe phuma eqobeni kade bakuvalele. Walala bakamela malokani kuna thibathesi ngamazi uthola abafundi balomtapi. Yimi lapha egameni likalanga libalele. The first president of the African National Congress. Episode 1912 ukuthi akukhulu abantu abamnyama ngithi. O Dr. Sam Obaba uLthubi Obaba uMandela owavota elapha ohlanga wama phezu kwethuna lika first president of the Liberational Movement ANC. What dear Mr. President, I am standing here before you to tell you that today South Africa is free. Phansi ngamasela phansi. Phansi ngabantu abaqasha ngokulala nezingane kwamasipala phansi. Phansi ngabantu abakwazisa imali 30,000 no 40,000 kwamasipala phansi. Ngikhona mina. Uma kwenzeka ngifa noma ngibulawa ufuna nikwazi lokho pheko umhlaba. No one must ever cry. Instead, you must rise again and again and again and again. Look at Nepal. Look at other countries. Izwe likhululwa abantu abangenawo ushosheleni.
abagqoka izikipa aba-creator ama-machine ey'teleka ezine-budget. Zero budget, you can do the change because you are guided by God and ancestors. Ziyakhala manje. Baba uNkosi, uSpeaker wethu omphambi kwethu, bengicela ukuthi ngikwazise ngikubikele usizo olubhekene nenkampani engaphansi komkhandlu wethu ePhoenix. Ingane siyaqashwa sihole lo 2,000 rand ngenyanga, 2,500, sebenza u-18 years, 17 years, 20 years. Ezinye izinto manihlele ama-ofisi baba kule mihlangano enibambayo engapheli, kodwa uguquko lumfimfi emphakathini. Ketha baba, ngifuna ukubikela ukuthi usizi lume ngenhla. Stationary companies ngoKhonopia, Phoenix, kwaBesta, all ama-factories akhona amaholi. Siphambi kwakho manje njengomuntu okhonjiwe phansi kwamasipala ongumholi, sicela usilalela, siphethe pen, asiphethe phepha, asizokuyibhala phansi izinto ezohamba ziyoshuthekwa kubuzwe uPA ukuthi where is that thing by Ngizwe. We are here to make a record and by our own mouth ukuthi cha sesikhathele baba. Uma kwenzeka baba nibona izwe liphuma esandleni nomasipala kwenzeka nibona isimo siphume esandleni, anokwazi ukuthi sabubikela abadala ungomdala kuthini isikhundla osiphethe nokuhlonipheka nokuhlonipha umasipala wethu. Futhi ngiqinisekise ukuthi is a #1 destination of tourism in Africa, Durban City, Durban Metro. Lokho kwenza ukuthi akufanele kube namaphutha angaka ezangalayo. Hlupheka ingane zilimale ezingakhokhelwa, amandiya baba segameni ayedelela kade isidubula izolo reaction lapha no KZN security athi wona awanqenge lutho awanqenge ehulumeni, they can be independent on their own. I'm talking about Indian owned security companies that are fighting and protecting the majority of companies that are around Phoenix, Besta and Khonopia in the name of destroying the life of the black skin, especially the women that are working there. During the 16 days of activism, this is a shame to the government. You just hosted the G20 summit. You were busy there telling the whole world how good we are. When Donald Trump speaks lies on our behalf, you also cry and criticize. But when you speak lies to the nation and to the whole world about on our behalf, we have no voice. It's a shame. Amamango Donald Trump in South Africa is a reality. Kodwa baholi bethu bona bahlangene baqamba amanga ngathi bathi yonke into right in South Africa. Everything is fine in South Africa. We are on our own South African citizen. As I'm standing here before you, my leader, we are on the ground. We know exactly what is happening. And mind you, all the majority, maybe 70% of the new recruitment police officers that are working under Metro, they are here because of connection and bribe. Nangizumthini? Uphalala, connection, imali, politics. 3. Money, connection, politics is make the majority of people that are working under Metro police to be here. I don't afraid it for anyone. I've died long time ago. Yahlala. Uhlanya ngelifile, ngokubona libamba iqueue luthenga igreen power uhlala. Ngoba vele selafa. As I'm standing here, I want to set the record straight ukuthi njengamanje you have chosen a path yokuthi during December abantu abanakile babhizi. Nase
kopoloto kusendwa ama-SMS kubantu abarelevant nabantu abakhokhile abanye abangakhokhile kodwa abazolalwa ngaphansi kwegama likamasipala uMthimba bagijinyiswe ePinetown eminyaka ngeminyaka ingane igijima zingaqashwa kunama regulations are corrupt that are used to recruit the new members of the Durban Metro. Ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi lokho kuyihlazo lokho kusime emphinjeni sifuna iqiniso njengoba ngikhuluma nawe baba njengomholi kamasipala weTheku ngikhulumela isizwe sawuphunga namageba sekashela kamezi yaphoza umlaza ngameva njengomuntu okhonjwe isilo uma abantu besilo sebekhalile ngizohamba ngiyokhalaza futhi ngibike izikhalo zami phambi kwengonyama yamaZulu ngoba enough is enough akusafanele ngabe kuyenzeka lokho emveni kwalokho ngiyobikela umongameli uqobo yokuthi one day mayibona izwe liphuma esandleni akokwazi ukuthi we have reported and we had enough. Amandia, they are over excited and over the limit. That's why we are here. If you don't stop it, the nation will take its course. If you don't act with this crime, enzeka ngaphansi ukababa ophethe umchuni eThekwini wangithembisa athi mina hawu maqingwana kwenzakala lapho wathi uzongitholela ireport uzongitholela ukwenzakalani futhi uzodila na wathi uzodila naleyo gebengu bukhona akulungise la baba sinama record about sikhuluma nabo abashoti bakhokhe imali engabi show Facebook wakhona abenzinama record. Before we even go further, we need justice. Ngiyazi ukuthi lento ekhulumayo iyabulalisa futhi iyalokho sizana ukuphilela ukufa ube ubuvele ufile kodwa uphila. Mina ngibaza ukuphilela iparish ngaphezu kwalokho baba ngaphambi ukuthi baba a responde icela iqiniso lokuthi nanga umntwana omncane baba lo mntwana ngimazi ukuthi wabani kodwa ulilandelile mase ngizwe wakwantu wangilandela la online naye unesikhala futhi kusibeka and manje ngayithanda lento ukuthi icrisis esibhekene nayo is ama leaders of the society and umphakathi at large ifika ngisho ingane nengakhe. Can you imagine this young child grow up with hate, grow up with anger, and I am the leader? It's very sad to lead the angry society. Ramaphosa can weeks next to when you lead an angry society, what does happen in your own country as a leader? 2021. Sanibona. Ngiyathemba ngibone iposter yababa online that angizomela abantu abamnyama ngoba lento yokuthi abantu abamnyama bahlukunyezwa ayikho right and kumele sithole justice lenkani sothola. Igama lami nguSinthandile Ntoni ngisuka eNJ. Siyabonga kakhulu kodwa siyabonga kakhulu. Nhlonishwa siyabonga ukuhlonipha kwakho sixolisa ukuthetha. Xolisa ukwelula. When you are in front of God, you just display every sin and every request that you make. Unfortunately, our gods are chosen. Ya siyabonga Maqingwana Mchunu. Bawungisi. Sanibonani. Mhlambe asiqale ngokuthi la ngikhona izindlu lezi zombuso kahulumeni
we-local government noma uhulumeni wasemakhaya ngolimo olujwayelekile. Le ndawo-ke le zonke izakhamuzi zase-South Africa noma ngabe kuthiwa uhamba wedwa uyakwazi ukuza la uzokhalaza nganoma ngabe yini obona ukuthi icindezela ilungelo lakho. Uma usufike nje la usendaweni efanele noma uhamba wedwa noma nihamba niyiqoqo niyakwazi ukuza nizobeka izinto enikhalaza ngazo. Ngabanye amazwi eMaqingwane ngizama ukuthi ukuba khona kwakho la kusemthethweni wemukelekile ngoba vele kumele ukuthi abantu beze la uma kunezinto abakhala ngazo. Okwesibili engifuna ukubeka ukuthi la eThekwini siyanqenqa inkampani eziyimele eyisuka endaweni ehlukahlukene nasemazweni angaphandle. Sibonke osomabhizinisi noma ngithi abaningi osomabhizinisi noma iy'nkampani ey'nkulu zinenkundla noma umhlangano la ihlangana khona bobumkhulu ebizwa ngokuthi i-Durban Chamber of Commerce. Ngagcina ibizwa kanjalo, ngithemba ukuthi sabizwa kanjalo. Isigungu lesi la bonke osomabhizinisi abakhulu eThekwini behlala khona baxoxe ngey'nkinga zabo, baxoxe nangezinto abafisa umasipala nohulumeni wonke ubasize kuzona. Nathi-ke ngokunjalo lesikhalazo ngey'nkampani zaseColumbia nama-companies asebenza ePhoenix emkhakhweni yokuprintwa kwamaphepha nezinto ey'thize okuyizona ey'thintekayo kulo mkhuba omubi okuxhaphaza abasebenzi. Kuyomele-ke ukuthi njengomasipala leso sikhalazo sisithathe siyosethula emhlanganweni we-Durban Chamber of Commerce. Kuzobaluleka-ke ukuthi noma ngabe-ke ubaba uMchunu uma ngimbuza ukuthi iphi memorandum wathi hhayi sebakhathala ukuthumela amaphepha, uzosebenzisa ividiyo njengofakazi. Kuzoba nzima kumina-ke ukuhamba nevidiyo ngiyoyethula emhlanganweni nohla lezinto enikhala ngazo ngoba siyadinga ukwazi ukuthi lapha ePhoenix imaphi amagama alezo inkampani. Igama lenkampani sifuna ukulazi. Uma siseColumbia siyadinga ukwazi ama-companies ukuze besiya emhlanganweni noba bumeya no-city manager siyohlangana ne-CEO yakwa-Durban Chamber of Commerce sethule izethulo ezinesisindo nezwakalayo ngoba zinamagama ama-companies nokuthi zikuphi ukuze nabaphathi bazo uma beyingxenye ye-Chamber of Commerce bakwazi ukuchaza ba-akhawunti emzimbeni ofanele. Kodwa njengomasipala simisele ukuthi sikhulumisane ney'nkampani ey'faka imali eThekwini ukuthi uma seyifikile aziholele abasebenzi amaholo aphilisayo. Okokuqala-ke lokho asiqali babomkhulu ukuzwa ukuthi kunezinsolo zokuthi uhlelo lwethu lokuqasha abasebenzi abazoba ngamaphoyisa kamasipala aziwa ngegama elidumile ukuthi ngama-Metro Police. Asiqali namhlanje ukuthola wena noma ukubona wena. Abaningi bayabhala, abanye basifonela
nabanye bayakhuluma kwizwi lomzansi nakwamanye ama-radio stations bekhuluma ngento efanayo ukuthi baningi abantu besifazane abaqashile kamasipala before baqashwe kunabantu abathize abasolekayo ukuthi baqale balale nabo. Bazonke lezi insolo uma sesifuna ukuthi beze ngaphambili labo besifazane basinikeze amagama alezi ikhulu ezenza into engamanyala nehlazo elinjengaleli abaveli. Namanje ngiyafisa ukusho ukuthi kuwena babomkhulu nabantu engenzeka bangilalele enkundleni yakho, uma ekhona umuntu esifazane othi mina sengiyasebenza noma ngathenjiswa kwalalwa nami umuntu othize ngangawuthola umsebenzi, lowo muntu akavele eze ngaphambili. Uma esaba ukuza kumina angaya eminyangweni kamasipala ophenya ngenkohlakalo obizwa ngo-City Investigation Unit. Lawo amaphoyisa aqeqeshiwe kamasipala aphenya wonke ama-department, aphenya bonke abasebenzi abasoleka ngenkohlakalo. Akhona futhi ama-office kamasipala abizwa ngama-office ka-ombuds, u-ombudsperson. Uma usaba ukuze City Hall, usabe kwa-CIU, ungaya naba-ombuds uyoreporta lezi nsolo ezimbi kangaka. Lawo ma-office angale ebuilding ekuthiwa kuSeren's House, ila amaphoyisa kamasipala aphenya ngenkohlakalo ekhona. Ngenzela ukuthi bacingwana nawe uma besaba ukuvela ubaguguzele baye kopika eminyangweni efanele silandeleke amacala abikiwe. Okwamanje kunzima ukulandela inkulumo engekho amacala abekiwe aletha ufakazi ukuthi bakuphenye, ngoba lokho kwehlisa isithunzi sabantu besifazane. Umasipala obaqashile baba ngamaphoyisa kwa-Metropolis, ngoba leyo nto yakha isithombe sibi kubo nasemndenini yabo ney'hlobo zabo ukuthi umuntu wesifazane oyiphoyisa ka-Metropolis wangena ngoba kulalwe naye. Siyakuhlaba lokho, ngeke sikuvume, asifuni futhi kukhulunywe ngakho bungekho ufakazi, ngoba lawo maphoyisa esifazane angaphakathi azizwa ehlambalazeka ngalezo inkulumo okungekho ufakazi bazo. Kodwa abanofakazi abeze ngaphambili sibulungise. Asivaleke bencingwane ngokuthi yebo kuyiqiniso ukuthi njengamanje kwa-Metropolis siyaqasha, but ukuqasha kwethu kuhamba kanje. Kwa-Metropolis nakweminye iminyango kamasipala abasebenzi bayaretire noma ngokwesiZulu kufika isikhathi seminyaka ebekiwe uhulumeni ukuthi umuntu akasakwazi ukuqashwa, kumele abe ngasekhaya ephumule. Uma abantu bephumula noma beretire kuvuleka ikhala kamasipala nakwa-Metropolis. Uma abantu bekhushulelwa ey'khundleni ey'ngaphezulu, lezi ey'ngezansi noma ngaphansi, kuvuleka ikhala. Le ikhala mayivuleka kufanele ukuthi umasipala uyigcwalise. Indlela yokuyigcwalisa ukhipha ikhangiso, abantu abamitha ama-requirements bafake iy'celo zomsebenzi zibukwe ngokulandela imigomo ka-HR. Labo abekhwalifayayo babe sebethunyelelwa ama-SMS noma imiyalezo or bafonele ukuthi abeze bazokwenza ama-interviews.
kwaMetropolitan ke kukhona nama-fitness test enziwa ePantown la ku-checkwa ukuthi emzimbeni kulungele ukuthi ngaba yiphoyisa. Leyo process njengamanje siyayenza. Ngokwazi kwethu ayikho inkohlakalo ekhona ngaleyo process. Kodwa umphakathi uma kunezinto ezenzeka manje esingazazi eziyinkohlakalo nazo azilethwe ngaphambili ziphenywe sikwazi ukuyilandela siyilungise. Kodwa nginalo ulwazi njengosomlomo kamasipala ukuthi njengayo yonke iminyango kamasipala kuyaqashwa bekuvuleka isikhala noMetropolis uyaqasha njengokhuluma nganje. Kodwa uma kunezinsolo ebesingazazi zokuthi le process enziwa manje inenkohlakalo, laba abanolwazi abeze ngaphambili siphuthume singenelele ngokushesha. Siyabonga amacingwane ukuthi ufike amaphuzu owakhulumile siyawathatha noma ngabe engabhaliwe phansi sizohamba nawo ngoba siyawakhumbula amaningi kakhulu. Soloko sixhumane nawe sikwazisa ukuthi ngezinto okukhulume ngazo zaseKholobha nePhoenix sikuphi nazo, nawe uphinde ubuye usubuya nobufakazi babantu abaqashiwe kwalala nabo noma insolo ezinye edlula lokho sikwazi ukuyiphenya. Macingwane.